Kepho ya ngoba uyazi ukuthi kuza iDurban July nganengane ake senze kanjena ngoba wena unemoto mina nginemali uzoke kulandele mina wenza into engisho kulungileke ngathi yaphambana khehla anikwazi ukulandelana nisemotweni eyodwa wena uzobunami emotweni uzobuzwa mina awubuzi ukuthi siyaphi ubona ngami sesimo inkingi njalo kusizi lo ngabi namoto ngeke ngikubuza wena uzobuza mina ukuthi siyaphi ngoba yimi uzofaka upetrol la ngithi Salad mina mangisuka ngidumisa imoto siya kuDurban July uyidumisa kanjani upetrol ungafakwa ngoba yimi ozokhipha imali ya petrol phela le moto ihlala inawo petrol eyaphuma nawe esitolo wena uzobusu eda nje ngalawo umthansenyana wakho ake sithi siyafika kuDurban July ke kugcwele ke sekufanele siye nakwenye indawo ubani ozofanele akhiphe imali nazi nezingane zigqoke kahle isukile Salad ngathi uyazi ukuthi izobe zinjalo plus lapha kuzobe kudliwa ingqephu lapho kuzobe kudliwa into ngazibo kuzobe kushiblile kuzobe ingane igcwebeze kudliwa ingqephu bani wena ungayihluphi kakhulu no ngoba angithi vele kuzobe kugqoka izinto ezingajwayelekile abantu bashaya amasuda wena uvela uqimbe uyabona kwaqimba akobe uqedile angithi phela mengiqimba ngoba uqedile boye itshetse ugqoka i-swimming costume kanti wena angithi ke phela awumusukuhleka mfethu